ngicabanga usho mase sivele strain. Okay, sesiyavela. Yabona la Ewe. ezami ngikubona ngithi ya lama hidden detail line yabo lawo shuthi kuna something. Awu hey yavela kakhulu lokho. Okay, othi yeah, but lama hidden detail line lawo mene kube thick, kube ngathi khona something ngathi nje isigodinyana sincane la nangapha futhi. Then la because sine bolt and nut usho ukuthi kunehole khona le wena ongayivezanga ku-drawing yakho nalokho kula. Athi sibone ukuthi imama ayikho eseduzane. Ayisho. Okay. Okay, ngisafuna ukucheck imama yale phepha. Okay, March 2025. 2025. I think yona la. Nisho my7. Singavi. Ayobile. Kayo Egavi. Okay. Izovela khona manje. Okay. Siyavela. Okay, memo le ya sayibona ngithi le memo le kwakumele kube yinto ekanje engicabanga ukuthi sayithola sakwazi ukubona right indlela ama marks distributwa ngayo sayibona. Okay, njengala ebengekho ama full marks, half mark, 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 full mark. Now half marks ubona ukuthi ube kanje, then full mark ilo oyimaki oyithiki esijwayele, but le thiki kanje half mark. Okay. Now item number 1 wethu, if I'm not mistaken. Okay, gebe kahle. Nayi hole. Okay, kushuthi watholile wonke ama-marks la, wathola lawa ama-rib. Then la kushuthi usulahlekelwe ama-marks awangakhi 1, lo 1 wale hole lela. Then lo half mark nalo half mark wala kushuthi sekulahlekelwe u2 marks njengamanje. Uthi sibone ibe out of bani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kushuthi wena usulahle ama-marks awu2 lapho. Yabonakala. So into ebengicabanga ukuthi ngiyayichaza, ngicabanga ukuthi uyayibona manje. Kushuthi wena kwi-drawing yakho kusamele ufake lo nalo ubuzofaka ihole yethu. Oh, then lokubhala ukuthi frame item number 1 scale 1:1 kunama marks. Okay, mana-ke size kubona uthi ngiyo-check. Okay, frame lokhu yi-title leyo. Title yethu inama-marks, half mark, scale half mark. Kushuthi 1 mark yonke leya nto iphelele. Right. Ezisikubhala kumele sikubhala. Mawubhala kumele ukubhala. Okay. Right. Okay, uthi ngi-check sibonge le drawing. Okay, sibuke item elandelayo. Okay, i-right le. Oh wait.
senze kanjani. Okay, asiqale si-check-e okwakho konke then mase sizobuya sizo-check-a. Sibongile. Sibongile. Hello. Hello. Ubukhona eklasini la izolo? Yebo. Awu. Ngangayibona-ke lona. Ama-homework ebengikunike wona. Ngiwasendile. Hhayi azange Sibongile. Sikazi yabona le kuyivulile le ebengiveze into that thing engavela it's hidden. Mina ngiye ngayidweba bekuyami le. Hayi bo, awungene ku-WhatsApp wakho u-double check kahle ukuthi imaphi ama-drawing angisendele wona. Or ukuthi ngingene kuwe njengamanje, yabo. Okay, ama-drawing angisendele wona ilawo 1, 2, okay 2, 3. Okay. Ebengekho kule homework le ebengithe cela siyenze. I-homework ebengithe cela siyenze ile ya detailed drawing le uyibonile. Khawuye phezulu akhona amanye ngikusendele wona i-homework. Nayo i-homework. Oh, mina ngibone lawa kuphela. Oh, I'm sorry. All right. Oh, okay. Okay, right, siyabona ngithi sonke. Okay, right, imemo bese siyibonile kona. Okay, i-holy right ngifake kahle. Ngizonga kanjani? Sondeza lento. Okay. Nayi i-holy yethu, nayi i-holy yethu. Nayi i-rib. Nayi i-rib. Nayi i-holy yethu. Then uyibonile ngithi le part ibila engazathi isigodi esincane. Ewe. Nangapha half mark shuthi u1 mark ubusulahlile la owalokho. Kodwa-ke other than that item number 1 wakho correct. Ya wabhala nalapha i-title yakho ne-scale wasibhala. Right. Usho ukuthi correct. Okay, ne-item elandelayo nayo. I-item elandelayo i-question ibithe ukhombisa ama-views ayi-2 mawukuthi siyakhumbula kahle question paper ukuthi bithini. Front view and side view. I-side view angiyiboni. Maybe ngekho vele. Awuyenzanga. Bekuyi-front view and left view. Iphi left view yethu? Isekele leyo. Okay, mana konke engifuna ukutshengisa yona. No. Okay, right. Ukhombisa khona manje. Khona manje. Oh, okay. Indlela ilona yakho imise ngayo. Okay, le phathi le kanjani? Le phathi le. Wait. Le phathi le. Yebo le phathi ngisho. Mara ikude nyana but sakhuluma nge-screw lesi i-bolt le M18 Le phathi ngapha.
Angithi uzothi bani 1.5. Yeah, M number multiply by 1.5. Okay, masuthola ilona yakhe angithi lapha. Diameter circle if I'm not mistaken, right? Ewe. Okay, then lapho-ke uzoyivula i-compass yakho to i-radius leyo uzowuyitholile udebe circle, right? Yes. Then ilona yakho uma uyimisa. Okay, i-hexagon yakho le. I-hexagon namasayidi awungaki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Yeah. Hexagon yakho uma uyimisa mene ibe u-3 phase, right? Siyavumelana. Oh, yeah. Angithi yona i-hexagon yakho ekulekelelayo ukuthi udwebe le part le ngapha. This le Into yabonga ngoba ngobuza ukuthi udwebe kanjani le part engapha. It's because ngibona i-hexagon yakho iwu-2 phase, usebenzisa u-2 phase, right? Yes. Okay, asenze kanje. Asibuyele kwimemo yethu-ke manje. Asibuyele kwimemo yethu. Where's the memo? Okay, I think it's it. Okay. Uzoyibona manje imemo izovela. Okay, ibo imemo yethu. Sino-3 phase la, 1, 2, 3. Nala sino-3 phase ezansi futhi. It's 1, 2, 3. So that's why bengibuza mina ukuthi le part uyidwebe kanjani, because le part le iyamatcha nale, yabo. Kumele zimatche vele. Mina ngisebenzise i-stencil kahle kahle lapho. Ngiyazi ukuyenza manual ukuthi this spaces zimatche nale i-bold. I can do that nge-manual vele. But on this case ngiyenze nge-stencil. Sa M18. Oh, okay, hayi. Yezwakala. But okay, bekumele kodwa kumatche kanje yabo ngoba ku-3 phase la nala kuvele kube u-3 phase. Oh, okay. Yeah. Lokho ngikushoyo. Sibuyeleni futhi ngapha. Okay, lesiyidwebe kahle-ke le ngapha. Okay, ake ngithi uyidwebe kahle, sobuya so-check-a eyamazing kuwena. Okay. Yeah, wasekshina kahle. Washo ihole nala futhi wasekshina le part engapha kuphela because of i-cutting plane yethu ebigcine la, right? Right. Yeah, uyidwebe kahle. Okay, sizobuya kulawo siyo-check-a. Okay, guys. Sorry, konke engiphazamisayo kancane.
Okay. Sorry, konke besangiphazamisile. Siyavela isiqini sami ngithi. Hello? Cha. Asiveli? Okay, sovela khona manje. Awu. Lutho? Lutho. Athi ngizama ukushare again. Ngizozwa ngani-ke mase sivela? Sorry? Ngithi ngizozwa ngani isitini mase sivela? Siyavela ngithi. Ewe. I-drawing yakho ayikho. Okay, right. Nazo-ke idwebe kahle, wasekshina kahle, yaba khona ihole. Okay, nala wasekshina kahle, but-ke ama-hidden detail lines wakho awabonakali kahle. Okay, but yeah, for the fact ukuthi ubonile ukuthi sigcina la kusekshina kwethu. Yeah. Alright, yeah. I-homework yethu ngicabanga ukuthi si-understand-ile. Then sesingabuyela kuwena. Sibongile kulama drawing akho lawa ongifakele wona ekugcineni. Then nemibuzo ubuyibuzile kuwona yabo. Nemibuzo ubuyibuzile wona. Okay, siyavela isiqini sami ngithi. Yeah. Okay. Umbuzo wakho uthini-ke la? Umbuzo wami bowuthi how do we know ukuthi this shape izovela ngale, like uyibuka kanjani i-drawing ukuthi hayi this side izofana nale on the Okay. front and the side Ungakhona ungisendele i-question paper yayo le drawing la uyithathe khona sibuke i-question straight yabo. hey i-question paper angisakhumbuli yazi. Okay. Hayi ngizoyicinga kodwa nami uma ngithola isikhathi. Okay. Ngiyachaza. Nalenkinga ukuthi i-computer yayo angazi azange angiyi-download-anga. Ngicabanga ukuthi kodwa ngizoyithola. Okay. Right. Then sase saba ne-assembly drawing la. Okay, ku-assembly drawing ubukhala ngayiphi part? Khala ngala-curve bathi R6 ne ngala le encane isekele this side ngase-leftini ne iyaphuma R16 yami ne but this side kule enkulu ayiphumi like ngeke ngayifoja vele, yabona.
Okay, asenze kanje. Angazi noma izovuma yini ukuthi ngibheke. But ukukhombisa ukuthi amakhevu siwenza kanjani yabo. Ingoyise. Okay. Report yathi izovuma. Okay. Okay. Sazama ukuthola ibhodi lokubhala. Khona kuvela escreenini senu? But ku-blue. Okay. Sazama ukuthola ibhodi lokubhala. Kubuka ngathi alivumi-ke yazi kodwa sizolenza iplan. Okay, sacela silinde kancane. Buka ngathi iyasiphikisa senze kanje. Okay, buka ngathi iyavuma. Cela silinde kancane. Okay, right. Ibhodi lami siyalibona ngithi. Nami angijwayele ukusebenzisa ibhodi leli but sizozama. Okay. Okay, let's say sine-square esikanje, then masifika emakhoneni sibe nama-10.
Nkosi yami. Kwazi kanzima. Okay. Ngizama futhi. Okay. Sayibona i-caveat esekhoneni la. Angiboni lutho. Akuveli lutho. Yeah. I-whiteboard liyavela noma liveli. Aliveli. Inkosi yami yazi ngakimi liyavelayo kodwa asazi. Ngizoscreenshot-ela. Liyavela. Liyavela. Ewe. Hayi. Liyaligoloza. Madoda izothiwani-ke le nto. Okay. Ake sizame kanje. Sizame indlela ukuthi singasebenzisi ibhodi le. Okay. Nisho uma kukhona okuvelayo kwi-screen sami okunye. Okay, right. Sizozama ukuyidweba somewhere la soba khona ne-space la. Okay, right. Sasibone ilona yethu. I-rectangle. Angithi. Yeah. Sibona baba omkhulu kangaka la. Okay. Okay, let's say ikhevile la.
nala yakheva i-radius bazobe besitshelile ukuthi ubani. Nala yakheva R. Okay, siyabona ama-curves ethu angithi. Yeah. Then base let's say basitshela ukuthi i-radius yethu liyala ama-curve iwu-10, right? Yep. Sizowenza kanjani ama-curves ethu if usitsheliwe ukuthi i-radius yethu iwu-10? Ukusuka laphaya ekhoneni to that point kumele kube yi-10 and to other point ngala ngasezansi it's another 10. Then you arc from that other side to like ukuthola i-center yakho nge-10. So sizobeka i-compass yethu la ekhoneni, right? Sivule Yeah. ku-10. Siyavumelana ngithi? Yes. So i-arc yethu ibe somewhere la. Okay, ibe somewhere la i-arc yethu. Yadelela le nto. Okay, i-arc yethu ibe somewhere la, right? Siphinde i-compass yethu siyibeke la. I-arc yethu enye ibe somewhere la, right? Yeah. Okay, then i-compass yethu ithi sasenjalo singakayivali. Sayibeke ku-10. Sibuye sizoyibeka la ebesenze khona ama-arc. Sizoyibeka la senze i-arc somewhere la. Sibuye sizoyibeka ngapha senze i-arc somewhere. Then lama-arc ethu azo-intersect, right? Azohlangana. Then mase hlangane sibuye i-compass yethu sizoyibeka futhi khona la ahlangane khona ama-arc ethu. Asiyivuli i-compass yethu silokhu siyibeke ku-10. Then yona izoyihlalela exactly la, ibuye izoyihlalela exactly la, right? Kezwakala lokho. So nakuleya drawing-ke assembly nakhona into esebenzayo saseyikona lokho, right? Uwangithi ubungibuzele Sibongile noma? Ewe. Kusebenza yona. Ayisebenzanga. Ayisebenzanga yazi. Ukuthi nje ngithi leya isekele nje. Like akuna ngokuthi ngizofaka i-square so that ngiyenze kanje. Hayi nakhona makanjalo kwenziwa kanjalo. Iyasebenza kodwa futhi kumele ube neplan ubuka kanjani. Ngoba ngigcine ngahlanganisa diameter akhona ama-radius I mean angithi it's R60 bathe ibe i-R60 ngayihlanganisa engena engaphakathi like let's say it's R28 or something ngawahlanganisa ngayenza into engathi square but ayihlangani ingiphe i-curve le. Okay, so into engizoyenza because yabo kunzima ukuchaza kule space esikanje. Into engizoyenza ngizozama ukuthi okay now i-check i-question paper le assembly drawing uma kuthi uyayithola ukuthi yanini ungisendele yona, then mina uma ngithola isikhathi kusasa ngizoyi-download then mase ngi-uploada YouTube noma ngi-uploada because kuzoba inkinga ukuthi ngikusendele via WhatsApp mhlawumbe uma ukuthi yinde kakhulu yabo. So that uzobona ukuthi kwenziwa kanjani, but other than that ikanjalo. Izolo kambe sithe mangiqeda kunika ama-homework amabili sabe sesenza nayikho i-topic esingene kuyo asizame ukungena ku-assembly. Sigcine ku-detail kuphela asingenanga ku-assembly. Ngase nganikeza homework ye-detail. Wasipha ama-homework ayi-2. I-sectional ne-detail, right? Ne-detail Okay, hayi ngizwakala. Okay. Ngicela sibuke i-assembly. Le yala, right?
Mm. Sinayo vele so sonke le question paper right now. Yeah. Okay. Cela unikezwe 5 minutes niyibone niyibuke ukuthi okay singayihlanganisa kanjani then zobuya khona manje. Oh, you mean siphume or? No, niyibuke nje you can ukuthi Oh, okay if sisibona ayishaye ivile kahle iphelele. Okay, right, siyavela. Ukuthi akazi ifoni yakho ayikhona ukuthi ubuke question paper ube ukhona kweclass. are you sure? Angiyazi kahle. I think iyakwazi ukwenza njalo because la mina ubukele iphathi uphinde enye information ebalekile ukuthi eyibulalayo le assembly drawing yabo. Like i-item list ne? Ngathi le izophuma le phone ngithe. Okay, right, yeah, cela ni-check-ke nibuke ne-item list then after 5 minutes ngizobuya mase seyichaza ukuthi okay mina ibe kanjani, right? Okay. Sharp. Sibongile.
O so kgutle. Hello, iyabonakala. Hello. Hello. Iyabonakala ukuthi singahlanganisa kanjani. Inkinga ukuthi mina singakaqali vele i-assembly. Like beningakayenzi. Cha, la i-campus asikayenzi. Ngisho kona lokho ukuthi yo. Manje ngoba phela isikhathi asisekho ngempela. Sibongile bese niqalile nina ngithi. Sibongile. Mangibuza abantu bathi banginika ama-tips ukuthi ngithathe lo format we-table. Okay, ngiyakuzwa. Ngisacabanga. Okay, but yabona ngoba ukwazi ukudweba ama-given views. Angicabangi ukuthi ungaba nayo i-problem enkulu kakhulu. Okay. Into ebalulekile la usuke uhlanganisa izinto ey'hlukahlukene uzenze i-single entity or into eyi-one, right? Okay, i-question yethu njengala i-assembly ibithini. Question 5, figure 4, diagram sheet 4 shows the component of a cable pulley unit in a dead angle orthographic projection. The complete part list is as follows. Okay. Side plate 2, pulley. Okay, yabo i-quantity le part eyi-quantity ngapha ikutshela ukuthi lawo ma-items lawo awungakhi. Okay. Ngiyabona. Kusho ukuthi u-item number 1 bawungakhi? Bawu-2. U-item number 1 bayi-2. Item number 2 yi-1. Okay, la amanye wonke ayi-2 or ayi-1. Then ekugcineni mase sizoba nebhawodi eliwu-2. U-item number 1 kusho ukuthi uyi-2. Asuke u-item number 1 wethu ukuthi uyini? Yabo item number 1 wethu. Ngiyambheka. Ngiyambona. Kusho ukuthi uyo kumele abe yi-2 item number 1 wethu. Okay, right. Siqhubeke siyobuka lapha. Umbuzo wethu ukuthi kuthini. Umbuzo ukuthi draw a full sectional front view of an assembly drawing to scale
2:1. Okay, indaba yescale angicabanga ukuthi khona umuntu esamnika inkinga leyo nto ukuthi iscale sisebenzisa kanjani. Mase 1:2 senza kanjani. Mase 2:1 or 5:2 something. Okay, ngoba sinescale esi-2:1 sizenza njani inamba? Sa-divide noma sa-multiply? Uzothatha le number uthi multiply by 2/1. Ya, kusho ukuthi yonke inamba esinayo kwi-drawing yethu siyi-multiply ngo-2, right? Okay, so basifuna ini? I-full sectional front view. Okay. Kusho ukuthi thina sisistresseka manje nge-front view. Kuyo yonke ipart esinayo, yabo amaphathi ngoba esinikezile. Yambo item number 1 wethu. Basinikeze izinto ezimbili. I-front view ne-side view, right? Yonke item esiyinikeziwe sine-front view ne-side view. Item number 2, front view i-side view. Item number 4, front view i-side view. So since thina okay, since thina besicela ukuthi sidebe i-full sectional front view, kusho ukuthi sizoyistressa ngento eyi-front view. For item number 1 sizoyistressa nge-front view kuphela, nayi-front view, right? For item number 2 sizoyistressa futhi nge-front view, nayi-front view yethu, right? Item number 4 sizoyistressa futhi nge-front view. Okunye nokunye sikubuka, right? Futhi njengamama oqalayo, item number 1 uyodoba leya nto ngoba inje leya item number 1, ayibona ngithi? Uyidobe ngoba injalo. Okay, leya hole leya uzoyibona ngapha kwiside ukuthi ubani ile hole encane idiameter bani 8. Sitsheliwe kuvezwe ngapha kodwa menu uyifaka lapha leya hole diameter 8. Right, kuyezwakala. Okay, le diameter 8 leyo masibuka le item number 2 ngapha siyobuka ngapha kuma diameter sinayo diameter 8. Ngiyambona. Okusho ukuthi kuzolandela item number 2 manje azoqondana, imbobo zabo zizoqondana because ziyalingana, right? Futhi item number 2 yakho uzobe sela imbobo zakhona yiqondene, right? Then ubuye item number 1 kuthiwa bayi-2 angithi. Uzobuyisa item number 1 but manje ashintshe i-direction abhekile, right? Ashintshe i-direction abhekile nakhona imbobo isaqondene. Imbobo yethu diameter 8. Then mase siyobuka yini enye no diameter 8 lapha. Okay, siyobheka manje i-bolt lethu. Siyalibona i-bolt lethu. Lapha ku number 3. I-diameter yakhona ubani? U-8. Okusho ukuthi i-bolt lethu liyangena manje, liyakhona ukungena la ku-item number 2 na ku-item number 1 boy 2 liyangena. Kusho ukuthi-ke manje sekuzongena i-bolt lethu kule imbobo zayo yonke lento ebese liyofasa ngale. Liyofasa selifasa ngale, right? Iyahlangana into yethu lapho. Yezwakala? Okay, hayi, yezwakala. Then-ke okay, kuyavela lokhu? Kuyavela. Kuyavela, okay. I-memo-ke le yaleya question le, but ngizokuchazela khona manje. Uyenze i-N4? Sorry? Ngithi uyenze i-N4? Cha ngenze N5 ngithi ngiyakhera. Oh,
mina ngenza i-entry yazi. Sho. Entry Alright. kanjani manje i-drawing like i-drawing Okay. yaka-N4. Okay, hello. Okay, i-drawing iyafana. Okay, for example, le drawing le yabo le exactly le assembly le iyaphuma ephepheni laka-N3 laka-engineering drawing. Iyafana, it's just that yaka-N3 inama-topic angekho ka-N4. Khona ama-topic ka-N4 angekho akhona ka-N3. Yabo, yiloko kuphela okuhlukile, but other than that yonke into iyafana. Yabo. Okay. Okay, right. Uyambona ngithi item number 1 wakho lo? Ngiyambona. Ongena wathi wabuya wazofaka item number 2 waqondanisa ama-holes akhona ngithi i-diameter ye-hole yethu beku-diameter 8 waqondanisa. Wabuya u-item number 1 futhi lo wamshintshisa i-direction wabheka le. Yabo. Yeah. Then waba nebhawodi eline-diameter u-8 kusho ukuthi livumelekile ukuthi lingene la because iyalingana. Then wasuba nenathi futhi eline-diameter u-8 kusho ukuthi le nathi livumelekile ukuthi lifase ngale. Yabona? Then la ispace sobe sesiyishiyekela sona, le space esilingana nalento le, then usuzobona ukuthi okay kumele kungene lento le. Right? But nje into engingayisho nge-assembly drawing kakhulu okay, okokuqala kubalulekile ukuthi ukwazi ukudweba ama-given views. Okay, mawusukwazi nje ukudweba izinto oyinikeziwe kona usuthi unqobile, then manje isho khona la ukuthi kumele u-understand ukuthi understand isho ama-dimensions ukuthi okay magune-diameter kangaka, okay kusho ukuthi yini ezongena kuphi, yabo yonke leyo nto leyo. Then into yakho uzoyibona sihlangana iba yiyona, yabo. Angeke ihlangane vele same time ekhanda uma uyibona, but the more wenza, the time wenza during exam noma inini, uyayibona ukuthi uthi okay, oh hayi sengiyayibona, yabo. But nje kule question le abantu abaningi bafeyila because angithi umbona item number 1 ku-table abasitshela ukuthi bawungakhi, Bow-2. bayi-2, but abantu abaningi i-table abalicheck. Umuntu ithi fika assembly drawing yakhe avele ehle ayobheka ama-items akhe ahlanganise, yabo. Abantu abaningi bafike bamdweba item number 1 right, yambolo ngapha bamdweba right, bamfaka item number 2, azange besamphinda-ke manje bemfaka item number 1. Izinto ayisabhalansike kahle-ke manje, yabo. Ibhawodi leli liyangena kodwa manje ngapha ama-thread alo like alisafasi kahle kusho ukuthi ngokomthetho, yabo. Athi naku ushaya isikhathi uvele wadraw u-item number 1 lo oyi-1 wamsekshina kahle kuzoba nama-mark. Yeah, mama, okay, enye into ekhona ku-assembly drawing, okay angazi noma iya-apply yini e-college, but mina ngikhumbula ngisasaya-matric, into eyayenzeka uthisha wethu ayayesitshela ukuthi okay right, mawusubona ukuthi okay ayi cha iphepha seliyakuhlula ngempela, lihamba nawe, uyabona nawe, especially ku-assembly drawing. Ubovele okay item number 1 umdwebe esayidini le, iphepha likhula ngithi umdwebe esayidini le ngoba enjalo umsekshini uma ukuthi uzobona ukuthi uzosekshineka kanjani. Item number 2 naye umdwebe le hamba yedwa umsekshini naye uma ukuthi uzosekshineka. Item number 3, yabo yonke into uyidwebe esayidini nje indizele le ubhale ukuthi item number 1 item number 1. Then kunendlela ama-marks adistributwa ngayo right, kunendlela ama-marks adistributwa ngayo ukuthi item number 1 ukhona unama-marks akhona. Okay, njengala for item number 1 imaka ngithi leli yalibo 1 2 3, there's 3 leli for item number 1 futhi usuno 3 marks. Abakabheki ukuthi
ukwazile ukuyihlanganisa yini, yabo? Mhlawumbe ama-marks ukuthi ukwazile ukuyihlanganisa, let's say u-8 marks ukuthi okay, assembly yakho i-assembly ngempela ihlangene, u-8 marks. Ukusho ukuthi wena uma uwadebile wonke amaphathi akho aba-scattered ngendlela scattered ngayo, enye le, uzowathola ama-marks alawo maphathi, but then ama-marks angeke uwathole ilawo e-assembly, right? Okunye mhlawumbe nokusekshina kungagcina kukudida yabo uzosekshina kanjani, but angazi-ke noma iya-apply yini leyo method ngapha, but I think iya-apply because ama-marks, uthola ama-marks vele awama-items ukuthi okay, item number 1 ukhona imaki kanje uyavela kahle imaki, kodwa angikugqugquzeli ukuthi uwenze lokho, yabo. But if ngempela ususephepheni awusanama-options, uyabona ukuthi hayi cha, angiyiboni le nto, yabo, at least unayo i-option ukuthi okay, hayi ngingenza kanje, yabona. Bese lokhu ethebuli ukubuyisa njengoba kunjalo. Ithebuli uyalibuyisa ngoba linjalo lizoya ngokuthi ama-items akho awungakhi, yabo. Nje sisibone la beku-6 marks, angithi yalibo item numbers. Okay la, okay, ithebula lina-4 marks, okunye kunama-marks u-item numbers, unumberisha ama-items akho, yabo, ngoba wakhombisile item 2, item 1, yabo. Each item is a mark, yabo. Njengala ngoba sinama-items awu-6 kube u-6 marks, futhi uma sinama-items awu-8 kuzoba u-8 marks, uma sinawu-4 kuzoba u-4 marks, awu-5 marks, yabo. Futhi uma ukwazi ukuthola lo 6 marks nalo 4 marks, kushuthi usuno-10 ungakenzi lutho kwi-assembly drawing yakho. Kodwa lo 6 ngeke ukwazi ukuthola phela ungadwebanga, ngoba phela kumele ukhombise leyo part angithi lapho, kumele udwebe futhi. But at least-ke let's say usudwebile mhlampe akukona, kodwa at least khombisa ukuthi mina ngithi item number 1 wami lo, yabo, uzowathola ama-marks ngendlela owathola ngayo. Then kube i-title scale, i-line work yakho, olayini bakho ukuthi alingcolanga iphepha lakho, yabona. Kumele libukeke nje iphepha lakho. Yazi uma udweba umsebenzi o-clean, even umuntu omakayo uyaye nje ayicinge into azokurungisa kuwe, yabo, if umsebenzi wakho u-clean. Ayenze kanjani? Like umsebenzi wakho uma u-clean, yabo, like nje i-drawing yakho i-clean, yinhle noma uyibuka, yabo, umuntu omakhayo like akayitholi into azokurungisela yona, yabo. Kumele ngempela abheke ukuthi ayibo uzothi u-wrong kulo muntu because yonke into yakho i-clean, yabo. For instance, yabo, mina okay, asibuke le nto leyo, yibo le nto leyo Angiyibona. angithi ayibo ukuthi i-Kevin yayibo i-curve yakhona ukuthi incane kanjani, mhlawumbe i-radius ya-3 le lapha, mhlawumbe unikeza ukuthi i-radius yabani yanto leyo, but hayi mina ngicabanga ukuthi bengingasebenzisa i-compass noma yini, bengizovele ngiyenze nje ngesandla, but ngokuthi i-drawing yami yonke izobe ithembisa like naye uma ibona ukuthi hayi yasifana ne-memo, uzovela correct la, angabuki ukuthi ngempela le radius iwu-3 yini, kuthola ukuthi ayisiwu-3 le radius yami, vele ngazenzela, yabo. But because yonke i-drawing yami right, uma ibuka iyathembisa, uzovela afake tick, yabo. I-clean futhi, uyabona ukuthi lo muntu kushuthi uyasazi isitori sakhe, akalokhu irabha elimnyama iphepha, yabo. Okunye namampensela esiwasebenzisayo uma uthi usebenzisa impensela, mhlawumbe okay 2H 3H ne-H, usebenzisa i-clutch-ke, kodwa mina bengijwayele ukusebenzisa lawo i-H 2H and 3H. Ngisebenzisa i-clutch, Okay. ngisebenzisa i-clutch. Okay. Alright, second. Sibongile. Bengithi usekhona kodwa wathula kanjani? Hey, ngimamele, ngilalela.
Okay, so into engizocela ningenzele yona ulona uthe bengakayenzi assembly esikoleni sakhe. Nina bese niyenzile vela ngithi. Ewe. At least ke akufani. Okay, ngizocela ningenzele yona ke le yanini? Yanini? 2025. Okay, uMarch 2025. Ngizocela ningenzele yona. Okay. Ingabuka amamemo nkosi yami, umuntu ayenze nje i-drawing yabo. Ubuka imemo ngathini urobha wena noma uyilimaza wena. Yenze nje. Ngithi ngeke u-understand if usebenzise i-memo. Mene wenze uronge la uronga khona, then usuzobona ukuthi uronge kanjani. Hayi ukuthi uthi nje usadwebe nje ulayini one uthi le nto angiyiboni uthi ngiyolunguza ngalo ukuthi kanjani, yabona. Futhi lapho ufaka umuntu okopelile ngoba phela ku-exam izobe ingekho. Nokunye okubalulekile let's say usuqedile ukwenza yonke into. Usuqedile nje ukwenza wonke ama-chapters akho uyabona ukuthi hayi sengi-right. Into ebalulekile isikhathi ukuthi okay ubone ukuthi okay ngoba i-drawing u-4 hours mayibhalwa. Thola ukuthi yazi lesikhathi komunye umuntu sincane kakhulu ngoba uslowly yabo. Mayedweba. Ukuthi kuphela lo 4 hours kubukeka impela ukuthi hayi mhlawumbe umuntu usadweba ama-drawing amabili. Nakhona lama-drawing amabili awekho correct, yabona ukuthi vele lo muntu usufeyilile. So manje uzazi ukuthi okay wena nesikhathi umiphi. And i-assembly yangishaya ngesikhathi ngike ngayidweba almost 2 hours. Ngimosha isikhathi lapho. So ngishayisha. Manje uzazi ukuthi wena nesikhathi umiphi ngoba okay let's say awuzazi ukuthi wena umiphi ngempela nesikhathi. Uthi uyafika ephepheni uthi i-assembly ithatha 3 hours. Futhi wena usune-hour elilodwa lokuthi udwebe lawo wonke amanye ama-drawing. Yabo ukuthi vele lapho usuyisethe up for i-failure. Kuthola nale assembly awutholi wonke lo 30, yabo. Mhlawumbe uthole 15 mhlawumbe uwa-4 khona. Yabo ukuthi sekubi. Manje uzazi uzama ukulwa nendaba yesikhathi uyigalele isikhathi. 4 hours. 4 hours isikhathi esincane kabi nje uhlale pick i-question paper ozoyenza uthi okay hayi ngithathe le ngiyenze uyenze uyigalele isikhathi. Ubone ukuthi hayi kusekubi ngempela yabo uzama ukushesha. Isandla sajwayelayo yabo. Then ukuthi ubone usuku i-exam uthi Nkosi yami yabo. Sobona ngama-surprises. Hayi okwanamhlanje ngicela sibambe lapho sizokwenza le assembly leya. Then-ke ngizobona ngani seningisendela. Siyabona. Okay, ngicela ukubuza kancane. Okay. Ngithi i-sectional drawing kumele uma uyicinga uyicinge njenge i-3D uyithathe njengathi is-3D bayikhathile ne? Ngathi ngizwe ngathi utsho kanjalo izo. Okay. Sha. Yezwakala, siyabona. Thank you.